Ngiyakhuleka kunina besilo, ngiyakhuleka kunina abaZulu, ngiyakhuleka kunina bamalandela. Umfana wenu lo uvusa umuzi isibongo bakwaQwabe umnguni omuhle. Umpangazitha ukhondlo omkhulu. Bobhuti nosesemakhaya babukeli ngibona ngikhumula nje isigqoko. Yingoba ngifuna sikhumbuzisane ukuthi njengoba sikwinyanga yesintu, sikwinyanga ye-heritage. Sivuselela inhlonipho, sivuselela uthando, sivuselela konke nje okuhle okumayelana nathi thina abantwana bakwaNtu. Siyanamukela ke namhlanje ohlelweni olusha la kwa Take2 TV show. Igama lohlelo ivuka ngoni. Lapho ke thina abantwana bakwaNgoni esibuyisa khona izinto zasemakhaya nezinto ezixhomeke kwimvelo ezibalulekile ezenza ukuthi thina abantu sikwazi ukukhula ngokwakamoya siphinde futhi sikwazi ukukhula nangokwemvelo. Ziningi ke izinto mawuzozibuka esikhathini sanamhlanje eseziqala nje ukuphuma endleleni mawuthi yabuka ekukhuleni kwethu uma uzoqhathanisa nasekukhuleni kwabazali bethu. Namhlanje kohlelweni olusha lwalapha ekhaya kwa Take2 TV show sithi ke vuka ngoni, vuka mntwana kaNtu, vukani ke nina bakwamalandela. Sizohlanganyelani, silaleleni, sikhulisane, sifundisane. Inyanga enkulu kumele sihloniphe kakhulu, inyanga lapho ekuhlonishwa khona amaqhawe, masingakulibali sonke lokho. Ingakho kade ngithi ngiyakhuleka, ngikhumula isigqoko ngokufundisa kwethu ke emakhaya. Makhuleka ukhuleka isigqoko sisekhanda. Ingakho nami ngithe ake ngizehlise ngoba lolu hlelo lubuka nabazali bethu, lubuka futhi nawodadewethu nabafowethu. Namhlanje ke sizoke sikhumbuzisane ngegama lethi ngoni. Thina singabangoni ngoba simsulwa. Leli gama abantu abadala mabesikhulisa noma besifundisa ngalo. Bathi emandulo babekholelwa kakhulu obabamkhulu nokhokho bethu ukuthi singabemvelo kasoni, asoni. Kwasuka lapho ukuthi thina singabangoni. Kwahamba ke ngokushintsha kwezinto nokushicilela kwemilando phansi. Kwahamba kwaze kwafika ekutheni sibe ngabanguni. Makuthiwa singabanguni, singomnguni. Kodwa leli gama lisukela nje emuva ekutheni thina besintu, thina bemvelo, thina bamoya ongcwele, thina bamdali, singabangoni. Ingakho kuhlelo lwalapha ekhaya ke luzovuselela wonke umuntu, alukhethi ngokwebala, alukhethi ngokwesici, alikhethi futhi nangokuhlanga nangokwesizwe. Kodwa ke sihlangana sonke lapho khona sithi masivusaneni thina abangoni. Sizokhumbula nje ekukhuleni kwasemakhaya. Ngiyafisa nje kakhulukazi lento sike siyibukeni bobhuti nani bodadewethu emakhaya. Ukufunda kwethu singagcini sesihlakanipha size sidlule imicabango yethu. Kuningi okubalekile kumele sikubuke masabantu okungamele neze sikuvumele kusuke ezandleni zethu. Okokuqala nje singakhuluma ngamagugu ethu, amagugu esizwe. Ayikho into ebaluleke njengamagugu. Amagugu ayimfihlo. Amagugu awavezwa inoma ikephi, akukhulunywa inoma kanjani ngawo. Amagugu abalulekile awumthombo wokuphila komuntu, aphethe konke, ayisisekelo. Akukho ngeke uzukuthole ongeke uze kukise phambili uma ungazosebenzisa amagugu. Ngiyafisa lento babukele emakhaya sike sibuke mase siyayiqondisisa ukuthi amagugu iwona asenza sihlonishe nakwezinye izizwe. Amagugu iwona enza umntwana mekhula angaphumi endleleni ahambe nangokwezigaba zempilo. Ayikho into ebhlungu njengokweqa izigaba empilweni. Ayikho futhi into ebhlungu njengokubuka izimfihlo zethu thina bakwaNgoni zigcwele einkundleni zokuxhumana mase zichazwa ngendlela futhi ezidicilela phansi isintu, ezidicilela phansi isizwe sethu, nezidicilela phansi nje usiko nenkolelo. Ngiyafisa sike siyibuyekeze lento siphinde futhi siyihloniphe,
siphakamise ukuthi amagugu ethu masingavumi isikhathi esiphila kusona namhlanje sisilahlekise ngento eyigugu kuthina, ngento ezimpande, into engenza noma kuthiwa izitha zesizwe sethu ziyahlasela. Akumele zazi ngakho konke ngathi, akumele zazi ngempande yethu, akumele zazi ngezikhali zethu. Ziningi izinto ezisemqoka ekufanele thina njengabantu engabe siyazifihla, siqinisekise ukuthi lezi zinto aziveli, nabazosikhuluma azikhulunywa yinoma kanjani, ngoba lezi zinto zibucayi. Ngizokwenzela nomzekelo. Umsamo noma ngithi nje indlu yasekhaya yabantu abadala iyahlonishwa leya ndlu leya. Thina sikhule leya ndlu leya, ngisho udlala egcekeni ekhaya nje masabafana sikhula, mawususondela endlini yakwa round udlala nje benithethiswa ngoba leya ndlu eyabantu abadala. Awubangwa umsindo musondela kuleya ndlu leya, awubangwa nhlobo. Ngisho indlela yokugqoka asilwi nendlela yokugqoka yanamhlanje, kodwa sivuselela lento yokuthi ekhaya kunezindlu ezikhulumayo. Ngizoqala ngayo nje lese ngiyibalile, indlu yabantu abadala uround. Awugqoki noma yini lapha kuleya ndlu leya ngoba indlu yabantu bakwamoya kuhlala abantu abajulile, abantu ababucayi, abantu abazwelayo, abantu abasheshayo futhi ukudika ibala uma bebona into engazuthi ayicacile la egcekeni ekhaya. Manje ngiyafisa babukele emakhaya sihloniphe izinto zasemakhaya. Ifoni, amakhamera asingawaphathi sinomi kanjani emakhaya. Awukwazi ukuthi ungaveza imfihlo yasekhaya mase uyiveza kwibalazwe. Inhlamba leyo. Igugu awulivezi, igugu liyimfihlo. Umsamo wakini awuvezi kumakhamera. Noma kuthiwa ucebe kangakanani, asikugqugquzeli, asikushayele ihlombe, ngoba lento yenziwa ngabantu abanamandla. Mase ukuthi laba bangathatha entweni ngoba befisa nabo ukuthi basheshe banakwe, basheshe bazwakale, iyabalimaza. Mayisibalimazile, ilimaza ngisho nabantu ade beyedlulela, ilimaza abantu abamsulwa. Ngiyafisa babukele emakhaya siwahlonipha amakhaya ethu. Igceke libalulekile, kungesiyona indlu yaka round kuphela, kodwa igceke libalulekile lilonke ngoba ayikho indawo ephephile njengegceke. Igceke ungalichaza njengendawo yokukhonzela umdali. Igceke ungalichaza njengendawo lapho khona ezithi mase zikushayile ngaphandle ezweni uma uke wafika egcekeni lakini bese uyaphila. Kodwa namhlanje na indlela esekwenzeka ngayo, izinto eziningi uma zenzeka abantu ubabona beshenxa egcekeni, ubabona bephikisana nezinto zegceke ngoba befuna ukuyolanda lezi ezingaphandle. Lezi ezingaphandle ezibenza bajabule kakhulu. Kunensizwa yakwaShembe igama layo uSimphiwe, yake yakhuluma amazwi ngiyilalelela einkundleni zokuxhumana angakha. Yake yathi uyazi umuntu ojabule kakhulu namaphutha amaningi ngoba akaqapheli. Le nkulumo ngathi uma sengiyilalela kahle nami sengiyibuyekeza ekhaya nje ngingedwa, ngathi lensizwa ikhuluma iqiniso. Yabona, asisho ukuthi umuntu akangajabuli, kodwa okubalekile ukuthi uma ujabula ubuyela nganene ubuke ukuthi kamba kwakaphumi yini endleleni. Iyona into ebaleke kakhulu le, iyona into esemqoka ngoba ziningi izinto eziphuma endleleni ngenxa yokuthi mase sithokoze kakhulu asiqapheli, asikuboni nokungesikhona, asikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Lokho kwenza ukuthi nezinto zasemakhaya sihluleke ukuzibona izinto ekumele ngabe siyabambelela kuzona noma siphumile ngaphandle siyozama impilo. Lezi zinto lezi kepha kumele sizibambe. Okokuqala umthetho wasekhaya ukuthi wena njengoba ukhulile uwumfana la ekhaya, kambe yini into kumele uyenze wena njengomfana ukuze noma usuphumile uyozama impilo ngaphandle ukwazi kodwa ukuthi ngihamba nomthetho wasekhaya. Uma ufica abantu bephila impilo yasemhlabeni
ungasheshi uhungeke yona. Ababuya amagama asemakhaya ukuthi eyazi ekhaya bathi njengomfana. Mawuyintombazane ukhule futhi nakhona nje futhi uzazi. Ezinye nje izinto ezisemqoka nje kakhulu babukele emakhaya ekufanele sibuyele kuzona lezo ukuthi uma sikhuluma ngokuthi asivuke thina ngoni sikhuluma ngezinto ezisemqoka nje kakhulu. Sikhuluma ngezinto ekumela ngabe siyazibamba, sizihloniphe, siziphakamise bese siyazigona ngezandla ezifudumele. Sifundisiwe emakhaya ukuthi uma siphuma ngaphandle nombane esihlangana nayo omdala ungumzali. Okuyinto engifisa sivuselele futhi na kuyona lenyanga yamagugu. Kuyona inyanga enkulu, kuyona inyanga ebalulekile kuthina sonke. Ayikho into ebaluleke njengenhlonipho. Impumelelo ingenhlonipho. Ukuphakanyiswa ngendlela okuyiyo la ngaphandle kuyinhlonipho. Ukukhanya kwezinto zomuntu kuyinhlonipho. Ukushabalala kwamaphupho, ukushabalala kwamathemba kukulahlekelwa inhlonipho. Ayikho into ebalulekile njengenhlonipho, ukuhlonipha omdala nomncane, nokuhlonipha imithetho yasekhaya, nokuhlonipha nje impilo, nokuhlonipha imvelo. Ngoba okuningi esikutholayo namandla esiwatholayo siwathola lapha kwimvelo. Sifundisiwe thina ukuthi amanzi ungalinge uze uzikhulule kuwona, amanzi ungalinge uzochamele kuwona. Amanzi ayimpilo, amanzi ayimvelo. Sifundisiwe ngemvelo ukuthi kunezinto othi uma uzenza ngisho sihlathini ngokomzekelo nje ezinsizweni ezivamisa ukuyogawula kunezihlahla ezikhungwayo. Cishe izinsizwe eziningi seziyakulibala lokho. Ufike usigawule nesihlahla nejumpu uhambe naso emakhaya. Imvelo iyazikhulumela. Siyingxenye yemvelo nemvelo iyingxenye yethu. Imvelo iyakwazi ukuthi mayisithandaza kumdali umdala aphendule manje. Ezinye izinto ezenza nje ngizokubukisa emuva ezenza ukuthi noma izulu lina noma kunephepho noma kunani imvelo ave inonya esikhathini sanamhlanje. Ezinye izinto singagxeki umdali kuzo zonke kepha nathi kumele sizibuke indlela esenza ngayo nendlela futhi esiziphatha ngayo. Njoba kade ngibala ukuthi kunezihlahla ezikhungayo lapha ngaphandle noma kuthiwa uyosikha noma kuthiwa uyosigawula ziyakhungwa ngemali emhlophe. Ezinye uyazikhulumisa ukuthi ngiyacela ukuthi lemvelo mayingashabalali kepha mayande. Makukhona okuthile osukuyokwenza okuzophilisa futhi isizwe hayi okuzobulala isizwe. Izinto ezisemqoka engibona ukuthi zibalekile njengoba kuyinyanga yamagugu ukuthi sizibuyekeze nazo. Nendlela eke ngibuke sikhonza ngayo emabandleni ahlukahlukene ngizokubeka nje lokho. Indlela esiziphatha ngayo kuwo wonke futhi amabandla angikhulumi ngoba ngili Nazaretha noma ngizophakamisa mhlambe enye inkolo kodwa ngikholelwa ekutheni uma sidumisa umdali kunenhlonipho kumele ibe khona ngendlela yokukhuluma nangendlela yokwenza nangendlela yokubambisana nangendlela futhi yokuxhumana. Ezinye zezinto ekubalekile ukuthi sonke masizazi ngoba njengoba singabantu besintu konke okulethwa kuthina kumele sikhumbule ukuthi ngabe kuzosakha yini noma kuzosihlehlisela emuva. Masingavumeli abantu bakithi izinto ezothi uma zenzeka mase ziyasilahlekisa ngobuqotho bethu zisincishe namandla okucabanga zisincishe namandla okwenza izinto ezingaba nemthelela emihle emakhaya nasemphakathini. Siwahloniphe amabandla esikuwona. Mawusuka ekhaya uthi uyodumisa uNkulunkulu noma kuthiwa ukuliphi ibandla noma kuthiwa mhlawumbe ukhulise ngalo ekhaya noma kuthiwa mhlawumbe ibandla ozithandele wena. Lihloniphe ibandla lakho. Ibandla lakho ungaliqhathanisi. Ibandla lakho noma kuthiwa lapho kugxekwa mhlawumbe izinto zesintu noma abahambisani nazo. Wena ungalinge uzuthenga iphatho ongayazi uma umuntu. Enye into ebalekile okumele uyazi uma umuntu ukuthi ungayithengi iphatho ongayazi. Noma kuthiwa ukuliphi ibandla. Ibandla akumele likuphambanise nemithetho yasekhaya.
ungahamba uye phesheya kwezilwandle uphinde ubuye, ungahamba uye la uthanda khona uphinde ubuye. Alikho ibandla eligqiba ikhaya, alikho ibandla eligqiba ikhaya. Inkonzo enhle iqala ekhaya, isibusiso siqala ekhaya, imvume iqala ekhaya. Ayikho imvume ongayithola ebandleni mase kuthiwa abuya-ke uye ekhaya. Ikhaya oqala isiqalo nesiphetho, ayikho into edlula ikhaya. Ngikusho ngoba esikhathini sanamhlanje na kwintsha ikakhulukazi kodadewethu nabafowethu ziningi izinto esezenzeka, uthola ukuthi umuntu uqhuba kakhulu imithetho yasebandleni akakulona mase efika ezoyiletha ekhaya. Uyabona, uke ube umntwana oyedwa ekhaya kube wena umuntu osebandleni elithile. Uthola ukuthi ekhaya abakholelwa endabeni yesonto. La ekhaya benza okuthile nokuthile nokuthile. Abazali bakho laba khona futhi nabantu abadala futhi kunawe nangokweminyaka nangokwezigaba nangokwezigigaba. Yabona wena ngoba nakho umntwana omncane wena usuyasonta ufundiswa leyo mthetho enifundisana ngayo kulelo bandleni kulona musubuya ekhaya uthi uzotshela abantu ukuthi manje la ekhaya sesophila kanjani. Leyo nto leyo iphambene nomthetho, iphambene nomthetho kaNkuluNkulu, iphambene nomthetho wasemakhaya, iyaphambana nesintu, iyaphambana nokuphila kwethu, iyaphambana nokuya phambili. Wena uzoya emuva. Okumele ukukhumbule ukuthi uma umuntu mawenza into ayilimazi wena kuphela, ilimaza isizwe sonke. Mawenza kahle uphilisa isizwe sonke, mawenza kabi futhi ubulala isizwe sonke. Kuthiwa zifa ngamvunye, asikwazi ukugxeka wena kuphela kodwa nathi makuphambane wena sesibuka thina ukuthi kambe ikuphi nathi la esingenzanga kahle khona. Ngakho ke kulolu hlelo nje lwala ekhaya lwanamhlanje kwa Take2 TV show siyafisa ke babukele emakhaya ukuthi sike sizibuyekeze lezi zinto lezi, kungabi into esogcina ngokuyixoxa, kube into ezogcina mhlawumbe ngokulalelwa, kepha makube impilo. Masikuphile lokhu. Izinto zasemakhaya masifunde ukuzihlonipha. Izinto zamabandla ethu masifunde ukuzihlonipha. Kubi ukubona ibandla kuvezwa izimfihlo zalo enkundleni zokuxhumana. Egcineni inkondla zokuxhumana ziyambulala umuntu futhi azimbuyisi. Khona enye into kumele siyifunde ukuthi thina njengabantu siyadingana imini nobusuku ngazo zonke izikhathi zokuphila. Ukuhlekana nokugxekana into yesikhashana, kepha usizi lomuntu olwangunaphakade. Uyabona, imfihlo yomuntu iyinkinga. Imfihlo yomuntu iyinkinga. Ngiyacela ke bakubukele emakhaya ukuthi sibambaneni siyisizwe, sihloniphaneni kukho konke nje esizokwenza kulenyanga abazogubha imikhosi. Siyacela ukuthi umoya oyingcwele asivikele, asikhusele, asiphe ukuhlakani, sikwazi ukuthi konke esizokufundiswa ngabantu abadala ngokwesintu nangokwemvelo sikubambisise. Sithi vuka ngonivuka umuntu omnyama, masihlanganeni ngokubambisana isizwe sikaMdali sizokhula. Umfana waseMangunini omuhle uyazihlisa, inkosi ibusise nikuzwile. On the next episode. Namhlanje sizobuka indaba yedlozi nethongo. Siyabuka ke esikhathini sanamhlanje na izinto eziningi ziya ngokuphambana masithi siyenza. Lapho khona ngabe sibonga ithongo sibonga idlozi, lapho khona ngabe sikhuluma nedlozi siyaphambanisa, sazi noma ithongo idlozi yini, sibona kuphambana. Namhlanje ke sizokhuluma endabeni enjalo ukuthi ake siyilungise lento, asike siyifundisise kahle. Ukuthola ukuthi omunye umuntu uyashayeka empilweni aginqwe imoto, ashayiseke aphelelwe imisebenzi, umuntu agxeke konke athi akodwa thongo lami, akodwa thongo lami.